Leli ihora lokugcina ncilo hlelo ekhaya jikelele asinantanga phela thina kulomdlalo sishakwasana ngithi yithi phela abaqophi bomlando. Omunye ke mbukeli uthi wathi evakashile njengoba nje bekuwama holiday kaDecember Nkosi yami. Yazi abantu bathanda ukuvakasha mango December. Uthe evakashile ke kulomuzi bevakashe kuwona ayi wezwa nje sebemgudla. Sebelokhu bethi nje ey uyazi isinkwa besiliqeda iviki la ekhaya. Ayi wavela wabona ukuthi hayi kushuwo kimi kusho ukuthi bese ngiqeda isinkwa. Hayi so sekuyisign ke leyo mbukeli ukuthi no sipila umuntu akabuyele ekhaya. Bakishi imthwalo uhambe. Igama lami nguNoxolo kwaMwali ihlabana lemhlophe qwa. Intokazi yale ondini ngaseshaya umthetho sesifundazwe esidala. Siyabonga kakhulu ke mbukeli ngokuthi sihlanganyele kanye nawe. Makholi sikubingelele. Sikubingelele mbukeli. Waze wamuhle umuntu okade ukhuluma naye. Yewena. Sithathe ikhefu. Yewena uyibrand uqobo. Uyayiva. Like ama colors yonke into ihlanzekile, clean, crisp. He? Jonga ndithemba ndimnxibele isuti ningajampisi. Yes now. Jonga ngibamba standard. Into ababukela bangayazi ivumba ebelilapha. Ndithi awulive ivumba xa ngumbukeli kodwa ivumba bendilihogola. Ula. Hayi ke sa. Awuliva lisanuka xa uthi. Bukeli ngoku ke singena kwiyure yethu yokugqibela kwaye ke hlala nathi de siyiqoshele namhlanje ngoba eneneni akekho umuntu ongathanda into yobana aphoswe zizibiliboco izinto mani ezicangatha ezikushiya umunca intupha. Singawulusanga ke mbukeli nangamanqaku esithe sawenza kwiyure engaphambili. Siye satsho kaloku into yokubana i-Action SA ibhengeze igama likaGqirha Nasiphi Moya njengoyena ke ofuna angenelele isikhundla sikasekela dolophu eTshwane. Siye sanodliwano-ndlebe ke malunga ne-AFCON njengoko kaloku idlala iBafana Bafana namhlanje. Siye saba naye kaloku noSimphiwe Majola. Sizaba nalo ke nolunye udliwano-ndlebe nokuziphatha kunye ke nendlela entle yokuzithengisa kwabo ke banamagama amakhulu naziwayo. Dimlo unonkanyezi inkanyezi nomsantsa phakathi kwezinye uMadlangothi uMazipha uMamshukuma uMazondwa ngezakhe. Masijonge eziphala phambili kule yure. Iqumrhu eliqinisekisa umgangatho wemfundo uMalusi ukuvumile ukukhutshwa kweziphumo zemviwo zesatifikethi zematriki zikazwelonke ngo-2023 kuwo omabini amaqumrhu emfundo abucala nakurhulumente. Iyaqhubeka imizamo yokuthola abantu abane okusola ukuthi bamukene izikhukhula ngesikhathi kuhlasele imvula enamandla esifundazweni KwaZulu-Natal ngempelasonto. Kushone abayishumi nomuvo esifundazweni ngenxa yalezi zikhukhula. Iqhubekile imizamo yokuthungatha isidumbu somlisa oneminyaka engama-23 ubudala owamuka ngesikhathi ezama ukwela umfula eVerulam ngoMgqibelo kusihlwa. Umndeni kaLungisane Ncobeni awugculisekile ngendlela olusingethwe ngayo uhlelo lokuthungatha izidumbu. I'm not happy about the way they handle our case, because I cannot say my case because it's not me alone and other people, you know. I ended up saw their work this morning after I confronted one of their big men. Kusenjalo ithimba labatakuli liphinde lathungatha izithandani ezimuke nomfula wasoThongathi ngoMgqibelo, kanti ke abangani nezihlobo abakwazanga ukuzibamba. Labo ke abakhahlanyezwe yizikhukhula sebeqalile ukubala umonakalo. I lost everything, ma. Food, appliances, furniture, everything, even clothing. So, yeah, in fact, it used to happen, but not like it happened now, whereby someone loses life. Umasipala weTheku uphezu kwemizamo yokubuyisela izinsiza emphakathini. Our teams are hard at work on the ground just to conduct those assessments, but also restoring services to our people so that their lives will come back to normalcy. Umasipala uthi bazobe beqaphe ngeso lokhozi kuleli sonto njengoba kulindeleke ukuthi liqhubeke nokuyidliva. Inkulumbuso yephondo leMpuma Koloni uOscar Mabuyane uthi unethemba lokuba abafundi bebanga leshumi baza kuphumelela kweli phondo bafikelele kuma-80% ekhulwini. Abafundi bebanga leshumi kunyaka u-2022 baphumelela ngo-77.2%. Oku kwabeka iphondo kwindawo yesihlanu xa kuthelekiswa namanye. Iphondo lithi iziphumo zalo azinayo kubuyela emva. Andithandabuzi, uminister simlindele ngomdlakazi omkhulu ngolwesine. Besithe eyethu itarget ngu-80%, sisitsho kobe sikhuphe results. Nangoku ndiqinisekile ngeke sibuye ngaphansi kuka-80% ngenxa yomsebenzi esiwenzileyo, kodwa sawulindela uminister atsho achaze, kodwa sinelo thembakazi elikhulu uba umsebenzi omhle siwenzile. Ukanti isikolo iUlwazi sithe gqolo ukuphumelela emagqabini kwibanga leshumi susela iminyaka yelishumi eyadlulayo. Kunjalo nje sele iqalile inkqubo yokufundisa kwesisikolo. Si-management nesikolo siqiniseke into yobana masiqale kuse-early kuba iintsuku zale term zincinci kakhulu. Uqiniseke into yobana isyllabus iyayigqiba ngoJuni, abantwana babe ready ngo-October, November examination. Iphondo likwathi zonke izixhobo zokufundisa zobe sezisiwe kuzo zonke izikolo phambi kokuba zivulwe izikolo ngoLwesithathu. Abongile Yangisi kwiindaba ze-SABC eMdantsane. Isikhungo esibhekele ubuqotho beyivivinyo zikamatikuletsheni uMalusi sesimemezele ukuthi ingakhishwa imiphumela kamatikuletsheni yangonyaka odlule ezikoleni kahulumeni neziyimele. UMalusi uthi awekho amaphepha aputshukile, kodwa kukhona ukukhathazeka okukhona. No papers were leaked in these examinations. Bangaphezu kwa-1.1 million abafundi ababhale izivivinyo zikamatikuletsheni nyakenye. Izitifiketi zomgunyathi abakopelayo okunye okube izinkinga. Kube nokukhathazeka ngamaphutha emaphepheni amaningi nokube nomthelela kumamaki abafundi. Umalusi is seriously concerned about the group copying cases that have been detected by the DBE in 2023, which involves 945 national senior certificate candidates. These cases are not yet resolved because the numbers are still being verified. Usihlalo walesikhungo uSolwazi Janos Palim umemezele ukuthi imiphumela isingakhishwa. The examinations were administered largely in accordance with the regulations pertaining to the conduct, administration and management of the National Senior Certificate examinations. The irregularities identified during the writing and marking of the examinations were not systemic and therefore did not compromise the overall credibility and integrity of the November 2023 National Senior Certificate examinations. Umnyango wemfundo eyisisekelo uthi lokhu kucaba indlela yawo yokukhipha imiphumela. On Friday, candidates will be able to collect their statements of results from the center where they sat for the examinations. But the minister on Thursday evening will announce the pass rate for the nation and, of course, for the provinces. Bashayelwe ihlombeke bonke ababambe iqhaza kulolu hlelo. Kwabanye abazali babafundi kusenzima ukufumana iindawo zokufunda zabantwana babo kulo nyaka, kwaye ke bakhethe ukubuthelana ndawonye ngaphandle kweofisi yesebe lezemfundo ePietersburg ePolokwane ukuva banzi ngale ngxaki. Abazali bakhethe ukuzifikela bona mathupha ehhovisi lomnyango wezemfundo ngenxa yokuthi izingane zabo azikatholi izikhala ezikoleni, yize izikole zivulwa ngoLwesithathu. The officials here have been giving us a little bit of mixed information. We are concerned. Since I arrived this morning, I wanted to appeal my child's application where I applied for him last year in a school near our residential area, but unfortunately we never even received a regret letter. We didn't receive any information from the department or from the school. Kuchithwe izicelo ezingaphezu kwezinkulungwane 2, kepha abazali bengakwazi ukusidlulisa isinqumo somnyango. This process started in May, and our main concern was grade R1 and 8, where we received 9,700 applications. And I can confirm to you that 6,700 were accepted in the schools. We declined about 2,800 because of falsified documents, fraudulent documents, people giving us the proof of address that is handwritten, people who are not residing in Polokwane, in the city. Kusenjalo ihhovisi laseLephalale kanye naseTzaneen ahlangabezana nenselele efanayo. Inkantolo yemantshi yaseMolopo yaMahikeng esifundazweni North West izokwethula isinqumo ngolwesihlanu esicelweni sebheyili sika-Agnes Sithwantsho osolwa ngokubulala umshana wakhe ukuze ahlomule emalini yomshwalense. U-Agnes Chwanche ubhekene necala lokubulala amabili, okukhwabanisa kanye nokuphikisana nengalo yomthetho. Kubikwa ukuthi kusukela eboshiwe ezinyangeni ezimbili belokhu efuna njalo ukukhululwa ngebheyili, kodwa umbuso uthi akufanele anikezwe ibheyili njengoba iyingozi emndenini wakhe kanye nasemphakathini. Your Worship, the investigating officer testified before this court and he indicated the list of people insured by this accused where they are not even aware of that insurance, of those life insurance. And few of them, Your Worship, as we indicated, are our witnesses who are going to testify. And she knows them very well. U-Advocate Chinyane uphinde wadalula ukuthi kungahle kuphazamiseke ukuqulwa kwecala ngendlela yingozi ngayo uSichwancho. Your Worship, I did not hear this court just confirming from Mr. Mahlangu or the applicant as to, okay, you have relatives in Botswana. Where in Botswana? If this court releases you on bail and then it happens that you go to Botswana, we must go and look for you at which address in Botswana? Noma kunjalo, ummeli wakhe usichithile isethulo sombuso, wathi ikhasimende lakhe ngeke liyephule imithetho yemingcele yakuleli uma ngabe linikezwe ibheyili. When we speak about these passports and that we're going to hand over our passports, the state is likely to make a submission that our borders are porous, so we should not rely on the fact that we won't have a passport. We were not saying that our borders were porous. We were merely saying that the state is going to allege that our borders are porous, Your Worship. Umbuso uthi uzimisele ngokudlulisela ukuqulwa kwaleli cala enkantolo ephakeme yaseNorth-West kulonyaka. I-Action SA ibhengeze igama likaGqirha Nasiphi Moya njengoyena abafuna ngenele isikhundla sikasekela dolophu eTshwane. Eliqala lithi ukuvula kwesi sikhundla kwibhunga lenzelwa ukuqinisekisa uzinzo kulawulo. Ukubusa ngokubambisana kwaseTshwane kube neyingxushungxushu seloko kwaqala ngo-2021. Ungaboni ngasolinye kwezombusazwe kuchaphazele indlela ekhanjiswa ngayo izidingo emphakathini. Nokho i-Action SA ithi lesi sikhundla esisha sephini likameya sizoqinisekisa ukuthi amaqembu agxila kulokhu okumele agxile kukho. Futhi ikholwa ukuthi uDokotela Nasiphi Moya ngumuntu owulungele lo msebenzi. By providing strong leadership and coordination as the executive, we can deliver infrastructure projects to meet the needs of our residents and contribute to the economic growth of our city. The second responsibility is that of overseeing service delivery at a regional level. It is essential that services are efficiently delivered to all regions of Tshwane. Umoya ngaphambilini usebenze njengesikhulu sezisebenzi ehhovisi lemeya kanye nomqondisi. Tshwane needs a deputy executive mayor who knows what the challenges are and has the delegations to get in there and work alongside the mayor to address those challenges. Umkhandlu waseTshwane uzoba nomhlangano ngolwesine ukuze kuqale uhlelo lokukhetha iphini lemeya. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele, sibonge ukuba nawe. Umalusi yisikhungo esibhekele ukuqinisekisa ubuqotho beyivivinyo kamatikuletsheni, kanti-ke izolo lesi sikhungo besibambe isithangami nabezindaba ukuzocacisela izwe ngezinto ey'thile. Ukuthola-ke kabanzi ngobe kwenzeka izolo sixhumana-ke noMary Louise Madalane, isikhulu esibhekele-ke ubuqotho beyivivinyo kumalusi. Asikubingelele Mary, sikwamukele ohlelweni, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Ngiyabingelela nawe, ngibingelela nababukeli. Ngiyabonga ukuthi nibe nami namhlanje. Kubonga thina Mary. Ngabe yini nje engenziwa ukuze kugwenye ukukhishwa kwezitifiketi ezumgunyathi kumalusi? Njengoba uCEO ethu amemezele izolo noma khuluma, izitifiketi lezi ezinizuzwayo zikhulunywa zidayiswa abakhwabanisi, hayi abantu abasebenza kwamalusi. Kaloko kuba nzima njengomalusi ukuthi sikwazi ukuthi singathi kuzavalwa kanjani lesikhala lesi esivulekile, ngoba laba abasidayisayo yibo abanamaplani ukuthi bayenza kanjani. Kodwa ke umalusi yena kwi-certificate zethu sinama features asiyaziyo ukuthi mawubona lokho uzakwazi ukuthi le certificate samampela. Lezo ezithengiswayo azinawo lawo ama-features. Mhlawumbe nje Mary, imaphi lawo ma-features uma ungawasho nje, mhlawumbe makukuthi akhona ungawachaza ukuze nje umbukeli abe nesithombe? Ehe, ku website yethu silistile lawa ama features, kodwa asilistanga wonke ukuthi laba abakhwebanisa ngala certificate bangabi one step ahead of us. Enye yayo ukuthi mawuphethe le certificate, mawusibekisa ngaselangeni, uzawubona ngaphakathi sowubona i-coat of arms ye-South Africa, kodwa mawusiphethe ngaselangeni ungasiphakamiselanga phezulu, ngeke uyibone i-coat of arms. Okunye futhi ukuthi le certificate sethu, iphepha esenziwe ngalo sihlukana namanye types of papers. Manje ku-website yethu siyachaza ukuthi ungahlola kanjani leyo zinto, kodwa ababukeli bafanele bakhumbule ukuthi i-certificate iphepha, kuphepha le kubhalwe ama-results. Manje ukuthi ufuna ukwazisa ukuthi lawa ama-results wamampela, angeke uwabone njengoku-certificate. Ngaloko ufanele wenze i-verification ye-certificate leso, and uMalusi une-arrangement namakhampani lawa siwabiza ama-verification agencies. Omunye nomunye umuntu ofuna ukwazi more nge-certificate ufanele achumane nabo, bese abheke ku-website yakamalusi ukuthola ukuthi awo lawa ama-agencies abobani. Manje Mary, nizoqinisekisa kanjani ke ukuthi lezi gilamkhuba okhuluma ngazo ngeke zeyikwazi ukuthi zingene zigange kwi-website yenu, ngoba siyazi ukuthi phela badumile laba bantu ngokwazi ukuhacka ama-websites? Ehe, njengoba ngisanda ukusho, i-verification ayenziwa online, ayenziwa nge-website. Njengoba ngisho ukuthi xhumana nalaba esibabiza ama-agencies, bese kubo uyabacela, uyabatshela ukuthi ufuna ukuverifya or ukuchecka isitifiketi somuntu othize ophase ngalo nyaka, bese bona baxhumana nomalusi. And ukuthi sisebenza kanjani nabo, it's something asiyishare ne-public ukuthi sivale leyo ukuthi they can hack our system. But i-verification ayenziwa noma ngubani, ukuthi ungavula i-website yethu bese uyakwazi ukuverifya ngaleyo ndlela, mhlambe nabo bangakwazi ukuhacka i-system. Oh, Mary, kuqaphelekile laphayana ukuthi phakathi kweyingqapheli ebezikhona ke zizoqapha ukuthi uMalusi wenza kahle umsebenzi wakhe, ezinye ke izinyunyana zothisha njenge National Teachers Union ayizange ke zibe ingxenye yalokhu. Engabe yini isizathu salokho? Kahle kahle ngizathi kwenzeke iphutha, and kwinkulumo ka CEO izolo uxolisile ukuthi le phutha lenzakele, siyathembisa ngeke lenzeke ngafuthi. Bekungekho inxaso yethu ukuthi sibavalele ngaphandle, it just happened as an error and simisele ukuyicorrecta in future. Namanje ngisaxolisa ukuthi asikwazanga kuba invite ukuthi babe khona kulele hlelo. Manje Mary, nje siyazi ukuthi ke kunenkinga ekhona lapha eNingizimu Afrika yokucisha konga ugesi ekhahlameza kakhulu ke amabhizinisi kanye nje nama general daily operations eyinkampani eziningi kanye nezikhungo eziningi. Engabe nina ke kwenzeni lo msebenzi wenu niye nabhekana kanjani nalesi simo se load shedding? Thina la ekhaya sifake ugenerator masenza umsebenzi wala kwamalusi, i-load shedding ayisi-affect, kodwa masikhuluma ngama-examinations, because abhalelwa ey'kolweni, abhalelwa kuma-centers, sithole ama-reports avela kuma-assessment bodies, o-DBE, o-DHET, u-IB noSACAI, ukuthi iy'kolo lezi bezibhala i-exam yabo nabo benzile amalungiselelo abo ukuthi abantwana bangahlupheki ngesikhathi sokubhala. And this year ngesikhathi se-exam i-load shedding beyingekho nkulu kangako, and kukonke lama-reports esiwatholile akuna iy'kole ezike saba nenkinga due to load shedding during i-examinations. Kuke kwavela ke nokuthi kube khona ubudedengu ekuhumushweni kwephepha lesifundo igeography kusukela ke olwimini lwesiNgisi kuyiswa olimini lwesiBhunu. Engabe nizoqinisekisa kanjani ukuthi ke amaphutha anjengalawa awaphinde enzeke? Ma umuntu asebenza ngesystem enkulu njengesystem yokwenza i-exam yaka grade 12 ukuthi ibe yona yemampela, kwesinye isikhathi kuba namaphutha. Ngelimi lala mina ngizalwa khona leSipedi bathi phosho isipela lemokgatishi. Lokho kusho ukuthi noma kanjani isystem enkulu iyasuka ibe namaphutha. Kodwa ke Kuyakhuthaza if lawa amaphutha siyakwazi ukuwalungisela. After lento ye-geography iyenzakele, kube ne-systems in place that make sure ukuthi labantwana abababhala le phepha laka-Afrikaans azange baze baluze ama-marks due to the fact that i-translation bengekho correct. Kodwa ukuya phambili, i-assessment bodies zonke lezi ngithi zibhalise ngakithi, u-DBE, DHET, SACAI ne-IEB, bathembisile nabo ukuthi bazawubona kahle ukuthi wonke lamaphepha abakhiphayo ayobhalwa afanele abe amaphepha lawa umalusi wa-approva, ngoba thina siya-approva bese sibanikeza back ukuthi baprinte, batranslate, then base bathumela lawa maphepha ezikolweni. So siyathembisa ukuthi even if those issues ziba khona, ngeke ibe izinto zangamabomu, kodwa siyazama by all means ukuthi singaveli futhi. Mary, kuvelile-ke futhi kulesi sithangami besikhona ukuthi zibe yiningani igameko zokukopela kwabanye babafundi ey'fundazweni ezahlukahlukene. Engabe-ke mhlawumpe kuzokwenzekani-ke kulaba bafundi uma ngabe betholakala ukuthi banecala? Kune-system, njengoba ngishilo ekuqaleni, ukuthi ma kunephutha kune-system in place to deal with it. Labo bangatholwa banecala ukuthi bakopile, it's unfortunate, ama-results abo azonullifyiwa. Ngalokho ngisho ukuthi ngeke bawathola ama-results, and kuzoya nokuthi i-case yabo i-case engakanani, because if they are nullified, kusho ukuthi ama-results ka-2023 abawatholi, bese kuba nalokhu ukuthi mhlambe ngeke babhale i-exam kusukela ku-1 exam to 3 exams, meaning bazawuvalelwa bangabhali ama-exam ayi-3 alandelanayo, mhlambe bazawuvulelwa after exam yesithathu. Kodwa ngifuna ukuwenza clear la ukuthi ama-investigations ayaqhubeka. Abanye sibiza ukuthi i-allegation ngalo mzuzu, ukuthi it was allegations that they were involved in group copying. Kodwa ke after i-investigation seyigcibiwe, kuzashiwo ukuthi babangaki ababe involved, whether the entire 945 eyishiwe bonke labo bebaku inkinga leyo yokukopa, or mhlambe akusi the full number. So after investigation, ama-assessment bodies nomalusi bazakwazi kahle ukuthi kahle kahle abangaki laba bebachumeka kule ndawo. Mary, siyabonga kakhulu-ke ngesikhathi sakho, sikufisela usuku oluhle. Ngiyabonga. Lawo-ke mbukeli bekuwu-Mary Louise Madalane, isikhulu esibhekele ubuqotho beyivivinyo kumalusi, oyinhlangano-ke eqinisekisa ubuqotho beyivivinyo zokuphela konyaka, exoxa nje nathi ngombiko owethulwe umalusi esithangamini sabacosheli bezindaba izolo. Sisathi-ke qu ey'tolo mbukeli, uma ngabe-ke sibuya nje-ke ungalinge uphuthelwe, kuningi esisakuphathele khona. Zikhona ney'ndaba engondaba mlonyeni laphaya ku-x.com. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Kanti-ke njengamanje sekuyisikhathi sokuthi-ke sibheke izindaba ezingundaba mlonyeni lapha ku-x.com. Sinawo-ke ama-hashtag amabili. Yes, lo ma-hashtag mababini. Hashtag ke ngu-Gautrain, enye ke ngu-hashtag Bafana Bafana. Kodwa ke sawuqala ngo-hashtag Bafana Bafana, sive into yobana kuqhubeka ntoni kweliya qela. Njengoba-ke iBafana Bafana ibheke phambili ekuqaleni-ke ngenothi elihle emkhankasweni wayo we-Africa Cup of Nations, uma isibhekene nemali yema-Amadou Coulibaly Stadium eKohoho e-Ivory Coast ngolwesibili ngehora leshumi ebusuku, iyazi-ke ukuthi izimbangi zayo ngeke iyekethise. iBafana-ke kuzomela ukuthi-ke ikhombise olukhulu ukuyimisela ukunqoba imali ngemva kokungenzi kahle emidlalweni yayo emibili edlule ku-AFCON. Uyaqonda ukhumbule mbukeli ukuba kwimidlalo ke yangaphambili phakathi kwalamazwe mabini, imali iye yabe kanti iyaphumelela kuyo yomibini imidlalo. Abakwazanga ukuthula ke phaa kwikhasi lika-X, bathe baphefumla benjenje. Sawuqala ngaye ke u-No One Else But Me, uthi match day, we are fully behind you Bafana Bafana, make us proud, let's leave it all on the pitch tonight, let's surprise everyone in this year's AFCON, let's try to bring it home, hashtag AFCON 2023. U-No One Else But Me noko udlulisa amazwi esithi into yokubana siphezu kwesi, semva kwenu, siyanixhasa Bafana Bafana. Namhlanje qophana umlando sizince ngani njengoMzantsi Afrika. Chuncembe sijonge othe waphefumla uphefumle wabhala wathini. UJay Mngomezulu uthi vukani, it's match day. The mighty Bafana Bafana are in action today. Let's go. #AFCON 2023. UJay uvusa abantu uthi mabavuke vukani. Usuku kade lilindiwe selifikiwe. IBafana Bafana ke izobenza ezibukayo namhlanje. Ke sibone omunye ukuthi ke uPaul wathini. Uphefumlile uAmanda Dlamini esisho into yobana this is going to be some interesting AFCON. The playing field has been leveled. We are in it for many more surprises. Bafana Bafana can actually go far in this competition with a good balance of technical, physicality, and maybe with a little more tenacity. Si on kakhulu. Hayi mbukeli jonga amathemba aphezulu phaa ku-X. UAmanda nayo uyatsho into yobana hayi lo mdlalo wanamhlanje uzonikeza umdla kakhulu. Uyatsho into yobana iBafana Bafana ingaya kude kakhulu kolu khuphiswano xa ngaba mhlambe kubonakala into yokubana banayo ibhalansi xa kujonga kaloku phaa ku-technical, uthi nasenyameni, that is physicality, babe kanti izinto zime kakuhle. Masijonge ke i-hashtag elandelayo ethi #Gautrain. Kanti ke mbukeli izolo iGautrain ibibambeke phakathi kweMidrand kunye neMarlboro ukuya ke ngasentshona. Oko kushiya abakhweli ke bekhathazekele kanobom njengoko kaloku abanye bebenoloyiko lokuphoswa ziinqwelomoya zabo phaa e-OR Tambo. Ngokusho kwabagibeli kubambezeleka kube ngaphezu kwehora, kanti abanye abagibeli bebenovalo lokuthi wey ngase baphazamiseke phela uhambo lwabo bebhekele esikhumulweni seyindiza. Okhulumela ke iGautrain uKhesa Jinayajo uqinisekisile ukubambezeleka, wathi kuthinteke ujantshi osuke enyakatho uya eningizimu kuphela. Ukholo Petkov uphawulile ke lapha ku-x.com mayelana nodaba lolu luka #Gautrain. Uthi yaks, that's definitely a nightmare scenario for commuters who rely on the Gautrain to get to the airport, and missing a flight is the last thing anyone wants to deal with. Hey, uyabona ukuthi uvala impela wonke umuntu wethukela laba bantu bebehamba phela ngoba basebenzisa yona iGautrain ukuthi ke bahambe baye laphayana ke esikhumulweni seyindiza. Uthi uyabona ukushiwa indiza nkosi yami into nje yokugcina nanoma ubani afuna ukuthi ke abhekane nayo. Ake sizwe ke abanye baphawule bathini. Mr. Dead uthi yazi, I have had some concerns passing over this area and this train and thought it was my paranoia. Something is clearly wrong and they must fix it before trains start derailing. Efaka ke inhliziyo yophukileyo. Uyatsho into yobana hey yazi kwezi ntsuku mhlambe ezigqithileyo edlula phakathi kuyo itrain. Uyatsho into yobana hey uye wacinga wathi mhlambe inoba kuqhubeka ntoni, mhlambe uneparanoia inoba kuqhubeka ntoni, kodwa uyatsho into yobana ngenene nangenyaniso oku kucacisa mhlophe into yobana ikhona ingxaki eqhubekayo, kwaye ke uthi ingaske ingalungiswa ngaphambi kokuba sibone ingamaza ihlisa phantsi impilo zabantu. Chuncembe sijonge omnye othe wabhala uthini. Ukhona ke uAb Ebma laphayana uthi this is the first time I'm seeing a post about this. If it really is the first time this happened since inauguration in 2010, then it would be quite impressive. Has it happened before where I maybe just was not aware? Uyabuza ke laphana uyasho yena ukuthi cha yena uyaqala ke ukuzwa kuthiwa kube kunenkinga nojantshi wesitimela or nje ezwe kuthiwa kuneyinkinga mayelana neGautrain selokhu yaqalwa uhlelo lwayo ngonyaka u2020. Uthi mangabe ke kanjalo cha into enhle ke leyo ukuthi akaze kube na igameko ngaphambilini yonke leminyaka. Useyabuza ukuthi mhlawumbe yimi engingazi kuke kwenzekani ngaphambili. Ake mbukeli ke sizigoqa lapho ke besiniphathele zona eziwondaba umlonyeni laphayana ku-x.com. Njengamanje siyisikhathi sokuthi siqunga seyitolo sobe ke sesibuya emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele ke mbukeli lapha ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Mbukeli, umkhonto uyisikhali esisetshenziswa uma kwenziwa amasiko nje amaningi. Umkhonto usetshenziswa njengesikhali sokuyivikela futhi sithathwa njengekhambi lasekhaya. Namuhla ke nje ke sithe ake sibheke ukusetshenziswa kwalesi sikhali kwaZulu nokubaluleka nje ke kwaso. Ukusichazela kabanzi ngokubaluleka komkhonto isazi ke samasiko uKhandwandwe ukhona ke lapha endlini zomsakazo ukuze ke azosichazela kabanzi. Sikubingelele sikwamukele ekhaya jikelele, sibonga kakhulu. Ngiyakubingelela dadewethu nababukeli bakhe emakhaya. Ah, ubingelelwa yithi, igama lakho lihambisana ekhaya khaya. Yebo dadewethu. Sikubingelele enyakeni omusha, siyabonga kakhulu ukuthi usihlanganyele kanye nathi namhlanje. Namhlanje ke siyikhaya jikelele ngoba thina wethu umsebenzi ukufundisa isizwe, sibuyele ey'ndaweni, sibuyele emuva ukuze abantu nentsha ekhulayo nabantu abade sikhumbuze ukuthi konje izinto ey'thize ezenziwayo zisuke zenzelwa ukuthini. Namhlanje ke sibheka nje ke isiko lomkhonto. Akusilandise nje ngomkhonto nokubaluleka kawo ikakhulukazi kwaZulu ekhaya. Umkhonto dadewethu isona sikhale esisemqoka kwaZulu. Sizokhumbula ke kuqala ukuthi amafemu lana bengekho akwazi ukukhanda, kodwa abantu bakwaZulu baba nobuhlakani ngoba kunohlobo lwetshe bebewukhanda ngalethiwa ingxotha. Bebefike bethathe lelo tshe lelo balishise lincibilike liphenduke insimbi bese belikhanda ngawo. Njengamanje ngoba ubona nje lapha eRichards Bay le iRBM iyona efike yabamba yonke leyo ndawo leyo ngoba sekuneminana lo company laphana. Umkhonto ke ilapha ke esiwuthola ukhandwa khona ke kwaZulu. Umkhonto isona sikhali sokuyivikela kwaZulu. Awukho umuzi kwaZulu ongabinawo umkhonto ngoba umkhonto wenza izinto eziningi. Uma ngabe uhlaselwa isitha uphuma uvike ngawo. Uma ngabe khona kufanele ukwenziwe ekhaya iwona umkhonto osetshenziswayo ekhaya. Umkhonto nje fanele umuzi nomuzi ube nomkhonto wakhona. Into engikhumbula ngomkhonto nje masibuyele emuva ngikhumbula ukuthi umkhonto okaShaka owawuhlukile kuneyabanye. Wonke umuntu abantu babe owafika nokuthi hayi ebona ukuthi uma umude kangaka kuthatha kude ukuthi ngifike esitheni ngcono ngiwephulu bemfishane. Yebo, ilembe leqamanye amalembe ngokukhalipha laba nalobo buchule lobo ngoba qala ubufike wenziwe bese uba mude. Wabona ukuthi ayi uyahlupha thu waba nezinto ezimbili wathi awunqanyulwe. Okwesibili yayisacibishela umkhonto wathi ubambe uyifikele esitheni ngoba uzokwathi uma umgwaza enhliziyweni uzomgwaza wena eliseke ukuthi lo muntu lo mangukhipha vele noma kanjani uzowaphansi. Yena ke wafike wawuphucula ilembe lona ke lafela siya uphucula kumkhonto ukuthi ube yilesi simo okuso njengamanje njengoba sesiwubona nje ke inezigaba ke nayo imkhonto ngokwezigaba zakhona. Kodwa umkhonto nje ububona usumfishane kangaka nje ilembe leqamanye amalembe ngokukhalipha unodumehlezi kaMenzi wawezube njena. Manje ke ekhaya kusitshele ke ngokusetshenziswa komkhonto ke mangabe kuhlatshwa imbuzi noma inkomo ekhaya ukuthi ke kusuke kwenze njani lapho kulezo zikhathi okudingeka khona ukuthi imbuzi noma mangabe kuhlatshwa inkomo kusetshenziswa umkhonto. Asiye enkomeni dadewethu, inkomo inenxeba liba lapha esiphangeni kuthiwa kunenxeba. Umkhonto okokuqala nje akudlalelwa kuwo lapha endlini, uhlala lapha emsamo lapho ofakwa khona, awuthintwa noma ngibani, kuba ngumnumzane wekhaya ofika wethule ngoba kuzoba nesizathu. Iwona osetshenziswayo uma ngabe kuzogwazwa inkomo, nakhona uyigwaza enxebeni ngoba inkomo iba nenxeba. Isona sikhali esisetshenziswayo ukubulala ngabe yimbuzi abanye mama ngabe noma inkomo, kusetshenziswa wona kumkhonto ukuze ke kwenziwe lo msebenzi wala ekhaya. Lowo mkhonto lowo ogwazi inkomo uma ngabe usuqedile futhi uyathathwa uyobekwa lapho ubuyiselwe lapha nohlala khona kwagogo phezulu. Manje umnumzane wekhaya mengasekho ke ekhaya kwenze kanjani? Kuba indodana endala esinelungelo lokuthatha umkhonto? Asiqale lapha ke dadewethu, uma ngabe kuthiwa umnumzane wekhaya ushonile, inkosana kwaZulu ayizile ukuzibekwe. Mangabe mina ngishonile nginezingane ezimbili zabafana, bazobuza abafowethu ukuthi bafowethu umsindo unjani, izingane zimi kanjani, bese bemtshela ukuthi okay indodana yami inkosana yami uzesimkhonza akaphambene nayo, ubukhosana bukuyo. Bese yabizwa ngolwesihlanu bemtshela ukuthi wena sohamba nawe siyolanda ubaba wakhe emoshali. Behambe ke belanda ubaba emoshali ngoba abantu sebahlala emoshali. Bese kuthi ngomgqibelo ekuseni bese ubizwa wonke umndeni, sekungenwa lapha kwagogo umfowethu okhona okuyena ngoba izindlu siyaqondaniswa. Useyamtshena kusethi wena zesimkhonze sukumthathe nanku umkhonto. Uyawuthatha ke umkhonto kuyaphunywa kuyiwa lapha ekuzogujwa khona ithuna. Uma sebebonisena abadala bese besho bethi okay indlu kamfowethu ngabalapha. Uma sebefile bese bethi enganeni yami hlaba lapha ngalomkhonto, bese ifika iyahlaba umkhonto bese beyinika ifoshela noma ngabe yipiki bethi ayihlabe kathathu igubhe kathathu. Lapha ekhona khona umkhonto ithuna lizoba ngapha ngezansi, ligujwe liphele kube inkonzo ngale, namase kuphelile bese kuzongcwatshwa la. Uma ngabe sekuqediwe ukungcwatshwa abafundisi seberephe konke, bese ingane yami le okuyiyona enkosana umphakathi uphelele lapha emathuneni, bese iyasukuma bese ifika uthatha lomkhonto lo bese iyawephula. Yingakho kuthiwa inkosana isephula umkhonto. Uma ngabe iwephula lomkhonto lona Isizowuthatha umphini wakhona nomkhonto iyowunikeza umama wayo, ngoba uma ngabe uyinkosana awubi inkosana ngokuzalwa kuqala, kodwa uyinkosana ngomama wakho, ngomama wakho naye uyindlalifa ngenxa yegceke. Bese ewuthatha akunikeze lo mkhonto, ubusiyawugoqa ke ngecathi usiyowubuyisela endlini. Lapho ke sekuyaziwa ukuthi nansi inkosana yala ekhaya. Yini ewephule na umkhonto? Ubukhosana kwababa sebuphelile njengamanje, sekuzofisela umkhonto omusha, sekuqala obami ke manje. Yimi senjalo. Kwenzeka kanjani ke uma ngabeke lo mkhonto ke mhlawumbe usuthathwe umuntu ongakulungi, ongafanele ukuthi ngabe uyawuthinta? Akuvumelekile, fanele umndeni uqinisekise lokho. Yingakho kwenye inkathi uzothi ithuna ligubheki, kunento eziningi ezenzakalayo. Kufanele umndeni uqinisekise lokho, ngoba kuya ngokweinkolelo zala ekhaya. Uma kuyikuthi la ekhaya ngikholelwa emasikweni, kuyoba neyinkinga throughout, ngoba ithuna lihlatshwe ngumuntu obengesiyena befana lihlabe. Hey, kwaze kwanzima. Ngiyazi ukuthi futhi ukhona umkhonto, ngeke ngibone mangabe mhlambe kuwumemulo kuthiwe lo wemulayo usewulanda umkhonto komalume. Yebo. Sekwenzekeni ke lapho? Lowo ulanda umkhonto komalume yini na? Kufanele uhambe, ngoba omalume bona badla inkomo zikamama wakho. Yonke into umama wakhe ayenzayo ufanele nabo babe benolwazi. Usuke seyobatshena ukuthi ngizele nansi ingane bobhuti bami banewethu, isikhulile njengamanje la ekhaya sebefuna ukuyidedela ngenxa kweminyaka. Sekufanele nabo bavume kahle kahle ngalokuthi siyavuma ukuthi umshana wethu usekhulile, akaqhubekele phambili nempilo. Ngiyaxolisa, uyahamba kulande lo mkhonto ubuye nawo la ekhaya. Lo mkhonto ke lona uzokwenza njena: uma ngabe sekulaphana sekusinwa lapha esigcawini, uma ngabe kunesesheli ofuna ukusiqoma, ufike usihlabele wona lo mkhonto lona, hayi ke sesiyagiya ke isesheli lapho. Uma njalo singekho, uyawugodla lo mkhonto lo, uyobuyisela emuva endlini. Ilapho kufika. Noma uhlabo manje kuyakuthathwa ukuthi umuwemula unasoka. Kahle kahle ukwemula bengokumuntu ongaqomile. Yebo, so ingakho ke kodwa safune sikuhlukaniseke lapha dadewethu ukuthi akaqomile noma uqomile, ngoba phela ngeke unginikeze umkhonto singavumelene. Kusengizokuvuma esigcawini. Cha, usuke sekuvunyelene khona, kusho khona izinto engakenzeki phakathi kwethu sobabili. Kufuneka sikwehlukanisa futhi uqomile noma akaqomile. Ngeke nje uzongisurprise nje ngingazilutho kade uyithandela mina, uzongihlabela umkhonto, ngizobuthi kwenze njani. So loqoma funa sithi kulugwega mbijana. Manje futhi kumkhonto usebenza kanjani ke emntweni kumakoti ke, kumakoti osuke eshada? Umkhonto kumakoti osuke eshada awunaso, yena uphatha isinqindi. Iloya mesa asuke uphethe okuyiwona ngena ngawe ekhasina ngawo lapha nesigcawini. Hayi uma umkhonto umakoti akawuphathi. Umese lo akusichazele ngawo lo mese ekhaya ukuthi ke wona usuke uthini? Uthi ngiyazi ukuthi ngokwesisuthu kunesisho esithi unkosikazi ubamba umese ngalapha ohlaba ngakhona. Manje lapha ke esiZulwini ke uma ngabe umakoti ke ephethe umese kusuke kuwuphawulwani lolo? Kahle kahle umshado ukuyogana yimpi. Usuke eqonda ukutshela ukuthi ngoba uya lapha nje uyempini, yiba ngoyimisela ukuyolwa. Okunye funeke sikuthinte dadewethu ila, uma ngabe ekhaya usumdala, usubona ukuthi vela usakhona ukuhlala la ekhaya, mhlawumbe izingane unazo noma unazo, unalo ilungelo lokucela bekhiphe inxiwa. Ubaba wakho ngaleyo nkathi uyakunikeza umkhonto. Hayi kodwa ukuthi ngoba uhamba ngesibongo sakwaNdwandwe, uhamba ngesibongo sala ekhaya, okungukuthi usuyokwakha umuzi lapha nawe uzowuvikela ke lo muzi ngoba awunanhloko. Kuvumelekile kanti kwaZulu ukuthi ngoba mina bengitshela ukuthi uma ngabe umuntu wesifazane ongakagani awukwazi ukuyiphumela umuzi. Uyaliphuma inxiwa. Ubaba kufuneka akunika umkhonto. Akunikeze umkhonto okuyiwona, ngoba nenxiwa lena ufika lihlabe ngomkhonto. Nami mangiphuma ekhaya nginikezwe inxiwa. Lapha kuzokwakhiwa khona indlu yakwagogo, kufuneka ubaba afika ahlabe khona ngomkhonto. Ilapha kuzokwakhiwa khona ke indlu yokuqala leya kwagogo. Lo menseke lona kuthiwa isinqindo okuyiwona ongena ngawo la ekhaya. Njengamanje siubone ke sikusiwa ngawo ikhekheke uthi akubuye nangapha kwi-Christianity. Ebese uphelela laphi? Kusho ukuthi i-responsibility yami noma umsebenzi wami ukuthi kufuneka ngenze isiqiniseko sokuthi lo mese mase kuphela umshado ngiyawuvikela uhlala kahle, ngoba uma ungathola omunye umuntu futhi kuzoba nezinto zamasiko kufuneka ukuthi zenzeke. Yebo, kufanele, ingakho ngoba sekwafika ibhokisi. Ibhokisi ke kwaZulu lalingekho, liyafika. Lifike nje, lifike nabantu abebesebenza emakhishini, kodwa bekuba nendawo lapho obubekwa khona. Lo mense lapha elawini likamkhwenyana kunezinto engathintwayo, kuyaziwa ukuthi umense kamakoti lo. Mina nje ngikhuluma ukuthi ekhaya okagogo namanje usekhona ekhaya, uligugu nje mangabe hlinza unikeza umuntu owethenjiweyo, sibanibani uzohlinza ngalomenze, musuqedile siwubuyisela kubaba ubeke. Ngicabanga ukuthi uzohamba ngokwezizukulwane dadewethu. Awu cha, kwaze kwakuhleke lokho. Sibonga kakhulu ke ekhaya ngokuthi kuhlanganyele kanye nathi. Uyabona nje njalo mangabe siba nengxoxo ngiphuma kukuningi ngabe ngufundile nami, sengizihamba ngishaya isifuba nje sengisho ukuthi chabo, noma ungagananga uyakwazi ukuphuma inxiwa ukuba kufuneka kunikeze umkhondo. Sibonga kakhulu ngolwazi lwakho olunzulu nje, uze ungadinwa nangomuso njalo masicela sikunxenxe ukuthi uze uzosifundisa, uhlezi nje ukhona ngaso sonke isikhathi. Siyabonga kakhulu mbukeli ke lowo bekuwukhandwandwe ke besixoxa naye mayelana nomkhonto ngoba ubaluleke kakhulu ke lapha ikakhulukazi ke kuZulu. Siyethemba ke mbukeli ukuthi njengami nawe ufunde elikhulu ke mayelana nomkhonto. Siyabuya ke emva kweyitolo, ungalinge kuye ndawo mbukeli. Njengempela mangabe sesibheka ke kwezobuchwepheshe mbukeli, uLisedi Mochadibani ungusomabhizinisi oneminyaka engama-23 waseNingizimu Afrika osungule inkundla yokuxhumana ifreenotes.co.za ehlinzeka ke abafundi ngama notes asezingeni eliphezulu yesifundo sezibalo imaths. uLisedi ke wabona inkinga eyikhungethe uhlelo lwezemfundo njengokuthi nje abafundi abayithandi phela izibalo ngoba bakuthola kunzima ukuthi baziqonde. Wabekena esesungula ama notes anezincazelo kancane kancane ukuze abafundi bayiqonde kalula ke izibalo. Ukuzinikela ke kaLisedi ekuguquleni imfundo yezibalo sekudume umhlaba wonke futhi nje ke kukhombisa ikhono lakhe elimangalisayo kwezamabhizinisi. Sinaye ke namuhla lapha e-studio. Lisedi, sikubingelele sikamkelele ekhaya jikelele. Sawubona, njani? Sibonge kakhulu, siyaphila, wena right? Hayi, ngiyaphila. Compliments. Siyothi compliments nje koze kushaya February. Lokhu nje compliments. Mangaze ngubone nje ngithi compliments. Yebo. Lisedi, uqale i-app enama notes e-maths. Usichazele ukuthi ulwazi lwakho kwi-education and technology kube namthelela muni ekutheni ukwazi ukuthi wenze lama notes. So I guess for me it was mainly just seeing the problem, and then seeing the problem and realizing that There's so many structural issues that, you know, a young person like me can't solve. So I was like, you know what, let me look at the problems that I can solve, you know, and that's where the idea came from. You know, I saw that students find math boring, you know, or they don't practice enough, you know, and they don't understand the principles. So I was like, you know what, let me focus on that rather than looking at the whole thing and all the problems that I can't fix. So ke i-maths kusho ukuthi vele into zakho ke uma ukwazi ukucreate ama notes e-maths, usho ukuthi isifundo nje obusishaya impela baqoqode bonke emakhanda. Yes, but I think the misconception a lot of people have is that you're either a maths person or you're not a maths person, you know, and my grade 10 maths teacher, Ms. Hollenbo, she showed me that because I was always a mid-80s student, but then through her, I ended up falling in love with maths, and she showed me how to improve, and she turned me into a student that was getting 100, you know, so I believe that if you have the right mentality, if you put in the work and you start finding math fun, you can go from a 40 student to a 60 student, from a 60 to a 80 and a 80 to 100. Mana phela manje lisethi bada umuthi ena uthisha wakho wagqugquzelwa suka ku-8 wa-100, usho ukuthi wasuthola 100% kwi-maths mangabe ubhala i-exam? Yeah, for a couple, yeah. So some tests, you know, you can get it. You're like, oh, okay, you see everything. Then maybe sometimes if they have a trick question and you can't figure out the trick question, then you don't get the 100. But, you know, most of the time you can get the 100, so even at university. Yeah, so if ungabuza-ke then uthe uma usuqeda umatikuletsheni umatric wase ufunda ini? Ngafunda i-accounting science, CASA. Okay. So uma ngabe kusuwenza lama notes lawa, like uwenza kanjani ngendlela elula mhlawumbe ukuthi abafundi bakwazi ukuyi-understanda easily, ngoba siyazi ukuthi i-maths iyisifundo abathi bona silikhuni. I think mina into engisizile ukuthi in school I was always an art student, yes. So amongst my friends I was one of the best artists in primary school. Even in high school I'd always get 90s for my art projects. But in high school I never took it further. I stopped in grade 9. But then in university in second year I started doing art again. I started learning how to make animated videos, so I can make an animated video from scratch, you know, and many different design and art things. And I made many other websites before. So I just used that experience, you know. It was like about 4 years of doing animation, 4 years of creating websites and apps, and then I just used that skill in the notes, you know, to make the notes look like you are watching Upapi, for example, yes. Upapi is teaching you how to do ibalo. Wow, yes. That's genius. No, thank you. So ungathi ena ngokubuka kwakho ke since uqale le app nalama notes wakho, kubasiza kanjani abafundi, like usuke wabona mhlawumbe ukuthi yeah, nayi improvement because of my work? Yes. So I think it goes down to the problems I saw, right? Yeah. So now when students are studying, they don't find math boring anymore because every single page has a different design. Every single topic has its own art style, you see. So you don't see the same thing over and over, like a boring textbook where it's just paragraphs, you know. It's very nice and summarized. And then also I try to simplify it, right? Because in South Africa, most of us, English is not our second or even third language. So what I try to do is I try to simplify the English in a way that regardless of your English level, you can understand it. So I'd use ChatGPT to help me out. I say, okay, ChatGPT, can you simplify the sentence to make it easy for anyone to understand? And then the last but not least, you know, breaking down the principles in an easy to understand format. So I try and explain not only why the right answer is right, but why the wrong answer is wrong. So students understand where they're going wrong. And then through the time that they save using my website, they use the time that they saved doing more examples and practicing more, because they don't have to make their own notes from scratch anymore. So that's how I kind of solved all of those problems in one. Hayi mase genius wena. So manje ngiyazi ukuthi khona nezindondo suwayithola ama awards. Like tell us about that. Yeah, I mean I've won many awards like prior to this website. I've won the South African Ideas Festival, MIT GSL Audience Best Voted Idea, winning the South African Ideas Festival, and many, many, many other awards. But then for this one, I was actually shortlisted in the top 5 of the Nedbank Youth X Awards. There were over 750 applicants, and I made the top 5 ahead of all of them. And yeah. So ngiyazi lisedu ukuthi kunoma ngabe imuphi umkhakha noma ngabe yiphi i-idea umuntu anayo kuhlezi kuba nezingqinamba. Nawe ngiyazi ukuthi usuwina ama awards indondo eziningi, kodwa ngiyazi ukuthi ngaphambi kokuthi uwine indondo kube khona izingqinamba mhlawumbe okwabhekana nazo mangabe usungula lama notes noma wenza ama apps. Mhlawumbe iziphi lezo zingqinamba, sengisho ama challenges uthe wawabheka and wanqobe kanjani? I think for me it's the journey is always going to be hard, right? In life, no matter what you try and do or achieve, it's always going to be hard. So the first and most important thing is to rely on discipline, not motivation. Because some days you feel like doing it, other days you don't. But you have to keep going, right? Because it's not like if you have a job, you can't tell your boss, "Hey, boss, hey, mina ngikhathele, angifuni ukungena namhlanje." You go to work, right? So if you respect your boss that much, or you respect your school, because even if you're a student, when it's school time, you're going. You're not saying, "I mina ngikhathele, I'm too tired," and then you don't go. No, you go. You go. So with your own ideas, you must treat yourself with the same respect. So how can you respect your boss or you respect your school, but you don't respect yourself? So when you say, "I'm going to work on my idea," and then you don't work on your idea, you're telling yourself that you don't respect yourself. Hawu Lesedi, kwaze kwayinjabulo ukuxoxisana nawe namhlanje. Ngifisa ngathi ngabe besinesikhathi esiningi sokukhuluma le ndaba yakho. You are so fascinating to me. Basho njalo ngesiNgisi. Hayi, ngiyabonga. So sikufisela konke okuhle, sengathi ungaqhubeka ukwenza umsebenzi omuhle nje. Ngiyabonga. Konke kukhanye. Also genius mathematics. Yabona xa kuthiwa black child, it's possible. Nabo ubungqina nawe mntu omnyama unako. Sibulele kakhulu ke ngokuba yena benathi ke namhlanje. Sikhona ngomso, saziphaka ziqhuma njengasiqhelo. Abanga nje mangathiwa sithola ama leadership anje, abahola banje ezweni, yibo labesibadingayo in the future. Mbukela, ube nosuku oluhle, nisale kahle.